Sanibona siyabingelela. Siyabingelela kubantu base-South Africa namaphethelo, ababukeli nabathangami nabathandi balolu hlelo olubizwa ngesifiso manana, the other side of the story. Ngidle ngokuthi guys lolu hlelo lwethu sonke lolu hlelo lwabantu ekuzameni amaqhinga okulekelela ngoba wona akhona but idinga sibambisane womane ama-group ngoba abewu-3 ngaphambili ama-group but manje sekungane i-group esi-4. Ngeke ukusho lokhu kuyi-slogan sami, umuntu ophakathi esimeni, umuntu ongakangeni esimeni, nomuntu osephumile esimeni. Le enye-ke i-group yesi-4 eyabantu abangakaze bazidle izidakamizwa kodwa abahlala nabantu noma bazwana nabantu noma bazala abantu abadla isidakamizwa. So into yami lapho guys, ngiyazi mina ukuthi ngalolu lwazi esengilihambile kukhona okungatholakala nokusizana nani-ke ukuze silekelelane zibe khona iy'ndlela zingabi zincane iy'ndlela zokusiza abantwana more especially abangakangeni ngoba laba asebengenile zikhona iy'ndlela zokubasiza. Ngihlale ngiyibala ukuthi number 1 kufanele sibe abantu ababakhulekelayo kakhulu, sithi noma sibahambise ey'ndaweni asebengenile kodwa kube ukuthi sibabambe kakhulu ngomkhuleko ngoba lento iwumoya. So abangakangeni kakhulukazi ngiyathanda ukuthi-ke ingakho ngijwayele ukuhlela ukushera iy'tori zami ukuthi kwenzekeni empilweni kwenzekani because akumnandi but ngizama ukuthi ngixwayise umuntu ukuthi ngampela le ndlela le iwubungozi. Number 1 umuntu odla isidakamizwa akuphuthi ukuthi mewumfana uzontshontsha, uzoboshwa noma uzofa. Kwandile-ke kulesi sikhathi manje ukuthi abafethu siyababona abafana bayagula namantombazane afa kanjalo afele emgaqweni. So kubuhlungu ngale ndlela yokuthi-ke kufanele sizame guys singa-relax ngoba into eyandile manje kuthina ukuthi sidedele igazi sesazivumela isimo ukuthi hhayi no sekukhona abantu ababizwa ngamaphara, sekukhona abantu ababizwa nge-teenage pregnant. Leyo nto leyo kahle kahle ayiwona amagama afanelekile but sesiyawamukelile ngenxa yokuthi sekukuningi ngoba into masenze kaningi ukuhamba uze ugcine usuyamukela nawe. Ilokho-ke ngalolu hlelo esizozama ukukuqeda ukuthi samukele isimo size sibaqambe ngamagama ngoba la magama esibaqamba ngawo bonke labantu, hhayi ngoba kuwukuthi mhlawumbe bazalwe nabo abaziwa ngisho emakubo. Akekho umuntu ekwaziwa kuthiwa ozalwe kwathiwa uyiphara, akekho umuntu ozalwe kwathiwa uyi-prostitute noma udayisa akukaze kube khona lokho but ngezimo ey'khona ey'suke zenzeka thina abantu futhi esingakwenzi lokho yithi esiqhamuka namagama okuthi sibabize ngawo. So lolu hlelo ngijwayele ukusho ukuthi olwethu elokuzameni ukulekelela. Mina impilo yami it's not because ukuthi ngifuna ukubukiswa ngayo, ayikho into engabukwa kumina nani niyangibona nginjani, ayikho nje into engathi ngifuna ibukwe ngami. Ngiyazi ukuthi kwabanye ngiyinhlekisa but as much as ngiyinhlekisa kukhona ingane noma umndeni oyosizakala ngempilo yami. So ngiyanibingelela nje namhlanje ngalolu suku ngiqale ngokubonga kakhulu abalandeli nababukeli nabantu abazoba ne-initiative ekuxhaseni noma ekubekhoneni kulolu hlelo babe yiphathi yalo since lisaqala. Ngike ngasho kwi-previous ukuthi ave kumnandi ukuba yiphathi yento eqala ngoba ukhula nayo, ukwazi nokuyikhuluma ukuthi hhayi le isuke la futhi abantu bakukholwa. Kubuhlungu ukuthi usukhulumile ngento kube ukuthi awunabo ubufakazi obubambekayo ngoba uyabonakala into uma uyizwile, uyabonakala futhi into noma uyazi. So namhlanje guys ngithi nje angizoshera indaba yokuthi akufuneke size sisamukele isimo sokuthi isidakamizwa siyadliwa. Ngikhuluma kanje ngoba kubuhlungu uma ubuka indlela esingena ngayo ey'dakamizweni. Right, khona zehlukene ziningi indlela esingena, khona ongena ngabangani uthi hhayi mina ngafakwa umngani wami, khona othi mina ngangine-peer pressure ekhaya noma ngangenwa i-peer pressure, khona othi mina ngangihlukumezekile
ngoba kuyimanje nje sandelwe ngabantu. Uthi ama-stats u-50% wabantu abasebenzisa izidakamizwa abangahlala emgaqweni, abahlala emakubo, it's because banezitori noma babhekene nezimo ezimbi emndenini yabo. It can be ukuthi ushadile because I've got one of the stories nje obhuti oshadile osenkingeni who is deep in drugs and ifamily yakhe yonke ayazi uney'ngane lo bhuti ziyafunda but usema-drugsini because of i-relationship yakhe nonkosikazi wakhe. So uyabona ukuthi ziningi izinto kahle kahle ezigcina zisifake ey'dakamizweni siwumphakathi. So ukuzozama nje guys ukuthi not ukuthi kuzanywe but sizokwenza ngoba ngiyazi mina ngolwazi lami olukhona nolwenu elizongishalela lona ngibone lapho ngingakaboni khona ngoba lusho lolu hlelo luthi the other side of the story. So sekukhulunyiwe ngathi kwaqedwa sathola nama-rehab nezindawo noma nemithi noma ne-medication yokuthi sikhuculule lokhu. But iliphi leli side engingakhulunywanga ngalo-ke? Number one, isayidi lenza ukuthi sesiphumile isikhathi eside kuma-drugs siphinde sibuyele. Number two, leli side lokuthi abantu ebesibahlukumeza bona bahilile na. So those are the basics engifuna ukuthi ngalolu hlelo siwabheke kakhulu. Basazoza abantu guys since lisaqala uhlelo. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe uyazi ukuthi it takes so much work. Ungaboni ngoba umuntu ehleli kanje ekhuluma ngempilo yakhe ezama ukushera but it's because kwandile manje ukuthi kubantu bayitshela ukuthi kulula lokho okwenzayo mhlampe wena it's because wena uyathanda ukubuka. No, it's not about that. Kubukhuni it takes ngampela courage ukwenza lento engenza ukuhlala kanje ubuke but ngomusa kaNkulunkulu yena ongipha amandla akukho la ngiwathatha khona. Bakhona abantu out there aba-behind uhlelo abalisaphothayo kakhulu. Nani ngiyazi ukuthi ngaba alikho futhi ngeke libe khona uma nina ningekho. So what I'm trying to say is it's not easy guys. Kuningi esisafuna ukuthi sikwenze ukuze libe yilento lolu hlelo enifuna libe yiyo nina. So sizozwa ngani? Kuzozanywa ukuthi kwenze ngale ndlela ekugcineni nenifuna ngoba so we're gonna invite people. It's just all these videos nje into engifuna ukuthi niyibeke emqondweni ukuthi kahle kahle lolu hlelo lungani, luyaphi ney'tori zami engizoyishera ukuthi not because ukuthi ngixoxa ngento nje engiyizwile, ngixoxa ngento evele eyenzekile empilweni yami engibe yiyona more than 13 years in and out, not the full 13 years but njengoba ngineminyaka emingaka nje. Uma ngase kuthiwa uthatha u-13 years futhi ngisaneminyaka vele engekho officially le minyaka engekho ngangisakhula ngikhulele mina kahle kahle kule mpilo yokuba exposed in any substance abuse ngoba akugcina ngey'dakamizweni lezi esizaziyo ukuthi zihlalisana emgaqweni but zonke nje izidakamizwa mina asikho engaze ngisijove, asikho engaze ngisibheme, asikho engaze ngisifake ngekhala, asikho engaze ngisiphuze. So angisho ukuthi ngalokho ngizenza umpetha wazo but kukhona into ebengiyoyifunda to each and every sector yesidakamizwa ukuthi okay no ugufudwa la ubanje lokhu ukwenza kanje, lokhu ukwenza kanje ukuze mhla ngithola usizo lokuthi ngibe nalento uNkulunkulu ayibekile kumina ngazi ukuthi how to treat, how to talk, how to manage abantu abasuke bebhekene nesimo esinjalo. So kakhulu mina nje I'm just here to be a package yabantu abangakangeni yaphinda osephakathi esimeni simlekelele ukuthi uphuma kanjani ongaphandle because masungaphandle-ke ila ama-challenge amaningi aqala khona. Ngeke ngibatshele abafethu ukuthi mina ungaboni wena ukuthi mhlampe kulula ngoba usungasakhrevi noma usungasasiqalile isidakamizwa but ama-challenges empilo because phela mudla isidakamizwa usuke uzama uku-escape-a from i-reality kahle kahle empilo noma ubuhlungu lobo osuke ubhekene nabo ngaleso sikhathi of which asikho-ke isizathu esenza ukuthi umuntu aze ayinikele esidakamizweni. Abanye ngeke ngakusho lokho babone ngathi mhlawumbe ngiyadlala bathi hhayi wena ngoba usukhathele. Ngathi mina guys ngiyokubona nani lokho mhla lo musa wahambela impilo yami nani unihambele ngoba akusiyo amandla ami umusa nje nami wangihambela. So ngamanye amagama ngithi mina ayikho i-reason eyenza ukuthi ulahlekelwe
ukuphila kwakho ngenxa yesidakamizwa noma u-choose-e isidakamizwa ukuthi sibe escaping plan. Khona-ke kuyiqiniso ukuthi ngabe angihleli kanje ukuba isidakamizwa sasengekho ngoba ziningi iy'gameko ze-real life engahlangabezana nazo nga-choose-a sona okwakusho ukuthi kwakuyi-escaping plan yami, koda ngamanye amagama lithi iqiniso unokwenzeka ungabuyi kusona. So kusuke kuwumuzwa because uma ungena esidakamizweni akulula ukuthi ubuye. Ngiyakhumbula nje nami leyo nto siyayisho futhi igcwele ukuthi akuphumeki kuma-drugs, akuphumeki ey'dakamizweni. Nami ngake ngakusho ngingaka-understand ukuthi this is what kahle kahle ama-drugs ayini. So what you need yini oyidingayo ukuthi ulwe nalento ekuthiwa isidakamizwa. So unga-understand-a lapho ngabona ukuthi kuyaphumeka mani. Inkinga iqala masungasawabhemi ama-drugs impilo yakho yonke. Ithini into yami? Ithi into yami kulula ukushiya ama-drugs ngoba kunawo-medication, kuney'ndawo ey'hlumelelisa izimilo. But inkinga iqala ekuthenini masuhlela impilo yakho yonke ungasasidli isidakamizwa. I-drug elikhulu ilelo loku-maintain-a yourself after isidakamizwa. Bazongifakazela-ke abantu abaziyo. So ngamanye amagama nje kuningi okukhona nakumina empilo yami engifisayo ukuthi nje ngikushere but ngani balaleli ngiyazi ukuthi sizoncedana sisizane ekuthenini silwe nalento. Okungenani-ke noma abantu abawu-2 nje ngiyazi mina I will never be the favourite yabantu. I will never mhlambe go viral because lento engiyishoyo iyokusiza umphakathi and into esizayo nami ngiyazi ukuthi angiyifuni. Esikhathini sokugcina lesi esiphila kusona guys, thina abantu mina nongicela ukukhuluma ngami ngithatha into eyiqiniso ngi-off ramp-e kuyona ngifune le eyamanga. So izinto ezandile noma ey'dumile ilezi ey'ngalekelela abantu ezibabulalayo ngoba ababu-understand-i abantu ukuthi why kuliwe kangaka nabantu. It's because kulesi sikhathi esiphila kusona guys, wonke umuntu owenza into eyenzayo uyenza kakhulu. Awucabange nje nawe ukuthi even umuntu oyiphuzelayo wenza sure ukuthi uphuza kakhulu. Angikhulumi kabi ningixolele mangibeka i-example e-wrong but obhema ama-drugs uwabhema kakhulu, nothanda iy'moto okuyithanda kakhulu, nothanda umsebenzi uwuthanda kakhulu. So sisesikhathini manje sokuthi siya-accelerate-a kuyo yonke into eyenzekalayo around thina. So nodla ama-drugs ingane mingena manje igcine isingena ngale ndlela yokuthi izifele kuwona kanti kudala wawungena ukwazi ukuphuma. Ngesimo sokuthi unyaka lo iminyaka esesiphila kuwona vele iyasiphoqa ukuthi zonke izinto ezenzayo zenzeka ngesipidi ziyashesha futhi fanele iqiniso lifihlwe kukhulunywe amanga lento ezobulala abantu kube yiyona edumayo. So ngiyazi ukuthi I will never be the favourite but if ever uNkulunkulu evuma ubone ukuthi noma usuhleli phansi-ke uyabona ukuthi kukhona esingakuthola kulo mfana, kukhona ngampela okubekekile. Ngiyacela wenze njengoba kujwayele ukwenziwa kulezi iy'nhlelo ey'dumile esiy'thandayo sonke esezinkulu of which nazo zabekwa inina futhi mphakathi. Lezi zinto zokuthi uyalayikha, uyashera i-story, uyarekhomenda, uyaphosa, uyakhomenta, uyasubscribe. So konke lokho kuyasiza ukuthi lolu hlelo libe yilento vele abantu abayifunayo. Awucabange nje mina sengiyakhomenta but akukho engikwenzayo. Ngikhomentile ngathi hayi no, awuzame ukusenzela u-1 no 2 no 3 kodwa akukho engikwenzayo. Of which ngamanye amagama ngichaza ukuthi mina ngibeka umthwalo phezu kwamakhanda abanye abantu ukuthi lolu hlelo maliqhubeke kodwa ngingayifakanga mina. That it's being unfair. But-ke ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi nikhona, ngiyazi nisazoba khona. It's just nje ukuthi lusacala uhlelo and siyafisa ukuthi lukhule kakhulu libe yilento ezokwazi ukufinyelela kuwo wonke umhlaba, luhambe luthola abantu abasey'nkingeni lubasize ngalolu lwazi olubeke kumina cause ngike ngasho kuma-video adlule ngumuntu nje oyithandayo-ke lento ukuyisho because vele iqiniso likuyona. Angeke ngize ngikwazi ukuthi ngiyincishe ulwazi lolu enginalo ngenxa yokuthi nginomona. Umona phela ukuthi lolu lwazi engilitholile loku-understand-a ukuthi umuntu usizakala kanjani. Umuntu ukuze angangeni ey'dakamizweni kufanele sithini kuyena
umuntu noma esephumile kufanele kwenziwe njani. Lolo lwazi ngabe nginomona uma ngase ngiligcine mina because nami angiy'nikanga uNkulunkulu wavuma ukuthi ngi-go through all these seasons ukuze ngikwazi ukuthi ngilekelele abanye abantu. Wayengakhethile-ke mina ngoba ngingcono, yani niyangibona wayengikhethanga mina ngoba ngihlakaniphile, but umusa wakhe because ngake ngathi mina Nkulunkulu wami yini ngempela mina ngithi ngiyazama ukuyeka ama-drugs angayekeki iminyaka eminingi. So that's why ngikwazi uku-understand abazali abethi mina sengikhathele isifiso angisazokwenza because nami ngase ngiyidelile sengivumile ukuthi no, hhayi ngophela emgaqweni ngaze ngakusho ukuthi ngiyofela kuma-drugs. But namhlanje I am the one who can speak to people and make good understanding ukuthi no guys, indlela kahle kahle yokuyeka iy'dakamizwa ayilele kilabo abayidlayo but ilele nakuthina esingazidli because amaphesenti amaningi ukuthi basizakale baguqule iy'mpilo zabo alele kuthina. Number one ebaluleke kunayo yonke into ukuthi sibabeke nje emkhulekweni. Every road I go, wonke umgwaqo engiya kona ngihlale ngibancinga abantu ukuthi okay guys, silungile, sinolile, singcolile, sinjalo, siyantshontsha, siboshiwe but you'll never lose anything ngokuthi uthi uNkulunkulu wami ingane yakabani uyilekele kunokuthi uyibize ngamagama because lokho vele ekugcineni akusisizi. Singakusho nje uma sihlangene mhlawumbe kukhona into embi eyenzekile, ngi-understand ukuthi inhliziyo yayiphakade suke sidiniwe sonke sibakhulume but once wawedwa ngiyakunxusa uNkulunkulu akubeke enhliziyweni yakho ukuthi I know bandla ingane yabantu ngathi ungayisiza noma ake yona siyonile ngoba ukubashaya ngamagama angisho ukuthi singakwenzi ngoba kuyilungelo lakho but ukubakhulekela kakhulu is one of the most important tool esingabanikeza yona noma ngabe abantu abadla siphi isidakamizwa. Ngoba ungayiqala ukuyikhuluma lento yesidakamizwa omunye wathi hhayi wena ingoba usudla usuhlala emgaqweni wadla onyawo phela, ngithi cha, akuqalanga lapho. Kwaqala ngesigarethi nami kwanyukela kweza kwinsangu, kwanyuka ngokunyukela kwagcina seningibona la ningibona khona. So akuqali la sisuke sesiqandwe khona but kuqala ezansi nje sisahlala emakhaya sisantshontsha nathi izinto ey'ncane sitshontshe zonke izinto zabazali bakhale kuye lokhuya nalokhu asiphumele ngaphandle. Mase sibanjiwe ekhaya uya ka-next door uyontshontsha, ka-next door futhi uphinde untshontshe uthi uyantshontsha ubanjwe ngelinye ilanga kanti manje uthole ne-family mhlawumpe eneminye imimoya noma eshayayo uphinde ushawe. Lapho kuyakuphoqa noma ungabanjwa kuzwakala ukuthi wena uyithathe lento. That's when you go out uye emgaqweni because usuke usaba phela lento osuke uyenza nawe usuke uyazi ukuthi i-wrong. So akuqali lapho and mina-ke fortunately asikho-ke engingakaze ngisidle. So muthi wena mhlawumbe hhayi mina ngeke ngize ngikwenze ukuthi ngeke ngize ngifike lapho ngoba phela mina ngenza lesi, ku-right mntakama, ku-right sisi wami, ku-right bhuti wami, asengisho lutho because vele kunabantu abakwaziyo ukuthi ma-maintain ama-drugs lawa asuke bewadla noma iy'dakamizwa lezo zodwa futhi bamenenjeke bahlale kuzona baze baphume. Of which lokho kulesi sikhathi samanje ku-critical ngoba yonke into esiyenzayo ifuna ukuthi siyenze ngesipidi ngokushesha. So ugcina usungenile entweni ubungayitshela ukuthi uzongena kuyona ngenxa yokuthi unabantu abayithole somewhere into. Let me just make nje a typical example. Kunosisi la uke wangifonela uthi futhi nami ngiyayazi lento, hhayi ukuthi ngikhulume ngosisi, ngicela ukukhuluma ngami nje. Shuthi la ngihamba nabangani bami nje siyophuza i-example nje le guys eyenzeka empilweni yami ngenzela ukuthi ni-understand ukuthi how do you go from point A to point B. Siyahamba la siyayiphuzela, siyihambela ngemoto siyayiphuzela one back in the years nje la nga-introduce-eka khona kwi-Dash. Sayihambela abangani bami kuyayiphuzela kamnandi. Sifike kwenye indawo masifika, hawu ngiyabona la kunalabo kulokhu kuphunyula emnyango uqala abantu sebebuye sebewasha amakhala sebewasha amakhala. Hhayi shuthi lento ngingayinaki nge-weekend yokuqala kuthiwa i-weekend enkulu siqhubeke sishayela iplasi sishaya iplasi. Kothi ngakusasa ngibuze bafethu yini leyana nto, kuthiwa hhayi mfethu yazi wena uya-black out-a wena mase udakiwe uyalala. Yabo lento le iyasiza ukuthi udamuke utshwala egazini ube sober. Ngathi mina mengithi ngihlala phansi ngedwa ngibaqinisile mina ngiyashesha mani. Eyi yazi ngigcina sengingasaboni ngilahla ney'nto zami la ngiyithathe lento bathi hhayi lento iwu-three clipper kanje isikhwama lesi. Okay mengiyithatha lento ngiyifaka emakhaleni ngithi hawu ngizwe ngempela ukuthi yazi lento ingikhipha alive yabo. So that's how I go about addicted kulento
entsha manje edumile esiyaziwayo. So hhayi manje-ke mina kudala lo ngisamile futhi kuma-heavy drugs oma-rocks noma nyawuphi nani nani. Ngangisamile because enye into engicela ukuyibalulekisa la kunalento ethi hhayi ngizoyeka lokhu ngenze lokhu, ngizokushiya lokhu ngenze lokhu. Lalela-ke mntakama ingozi iqala lapho because usuke usuzongena kuzo zonke izinto. Okay, to be honest nje lama-heavy drugs enibona engathi mina oma-rock cocaine, omanyawuphi lawo ma-drugs ama-main cause awo lonke i-drugs. So kuhambe uy'tshele ukuthi okay mina yazi ngeke ngisakwenza u-one ngizokwenza u-two. Okay, othi ngenzeni i-example concerning lokho awukwazi ukuthi uzoyeka mina ngizoyeka i-Stuyvesant ngibheke i-Marlboro noma cha, awukwazi ukwenza kanjalo akwenzeki ngoba umuzwa wayo usuke usawubhema. So kuhambe kwesinye isikhathi ngoba phela akuhlale kutashwa itashi ibhenywa on Fridays. Ngikhuluma nalaba-ke manje abathi hhayi mina ngizoyiyeka inyawupe ngcono ngiyibhemele lokho. Okay, kuyenzeka mntakwabo ube nenhlanhla uthole ukuthi awubuyeli ngampela but mancane ama-chances okuthi ungabuyeli la usuka khona uma uke wa-choose-a i-drug over elinye. Ngoba into ithi kunama-drugs enziwa daily, kunama-drugs owenza in weekends, kunama-drugs owenza so ngilana ukuzokhuluma nabantu ukuthi wonke lama-drugs mina ngiyawazi, angiwazeli ukuthi mhlawumbe ngichome ngawo, ngiwazela ukuthi kusizakala umuntu odinga ukusizakala, ngiwazela ukuthi kusizakala umntwana ozama ukungena noma usephakathi okusangalula ukuthi aphume abone ukuthi no kuyafana into engiyenza yona ngi-waste-ela isikhathi ngoba vele ekugcineni mengumfana ngizogcina ngishayiwe, ngizogcina ngiboshiwe, ngizogcina ngenzenjani ngibulewe. Mengiyintombazane ngizogcina ngigebile, ngizogcina ngidayise ngani ngomzimba wami. So akuphuthi nje ayikho into enhle engingathi mina noma ubani mangase uthi uyabuza nje manje kubantu abadala abakhona mhlampe komakhelwane noma nobani ubuze ukhona yini umuzi owakhiwa umuntu owayedla isidakamizwa awukho, ukhona nomuzi ukhona nomuntu osakwashada edla isidakamizwa akekho. So zonke lezi zinto ezinhle esiy'fisayo uma zizalwa ziyasibalekela uma thina sizosebenzisa ini isidakamizwa. I'm all about that. Ngicela nenze nje guys umusa nenze the necessary kule show lento enijwayele ukuyenza niyijwayele vele nakulolu ngicela nikwenze leli lokuthi uya-like-a, uya-subscribe-a, uya-follow-a, wenze noma yini, uyakhomenta noma yini i-comment yakho sizozama ukuyihlala phansi sizoyiphendula futhi ngokuhlonipha ukuze njengoba nibone ukuthi njengoba sila asizele thina kepha sizele abantu ukuthi sibambisane kusizakale isizwe. uNkulunkulu anibusise, amen.